Khathi ikhipha isinqumo, inkosi yenkantolo iyalele idolobha ukuba lisheshisa uhlelo lwalo lokuhlonza abadayisa emgwaqeni ngokungemthetho. The first respondent, the City of Johannesburg, is to conduct an expedited verification, registration, re-registration and allocation process, the process as contemplated by the informal trading bylaws promulgated in the Provincial Gazette dated 14 March 2012. Umkhandlu dolobha uyasemukela isinqumo uthi umkhankaso walo umayelana nokuthotshelwa kwemithetho yalo ukuphepha nenhlanzeko akunamuntu ophuma nayo iqhubu. The city recognizes the significance of and contribution of the informal trading sector to the economy of Johannesburg. But at the same time, the city insists that it be done in an orderly manner. Njengamanje umkhandlu dolobha umatasa ukuhlonza abadayisa emgwaqeni yalo. Kepha isinqumo sanamhlanje asivumeli ukuvulwa komgwaqo uDe Villiers lapho lisuse khona indimbane sabahweba kuwona ngokungemthetho. There will not be stands allocated at De Villiers Street because the city demarcates markets. To my point earlier, you don't just pick a spot because you like it. The city demarcates markets, it demarcates stalls where informal trading may be conducted. Inhlangano iseri ebifake icala enkantolo ithi iyasemukela isinqumo vele ibifuna ukuthi abahweba emgwaqeni yedolobha benze lokho ngokusemthethweni. With this order that is going to be rectified and it's going to be rectified on an expedited basis. Come the 18th of November, if that is not done, we'll be back in this court to say that the city has failed to comply with the order of this court. Omunye wabanikazi bezindlu edolobheni nolandela leli cala uthi isinqumo senkantolo asichemile. The city should not be intimidated and take a step back because there's a lot of crime, vandalism, vagrants. You've got shacks popping up around Joubert Park. You've got vagrants, you've got drug addicts. Selokuqalile icala kube nembhikisho abahweba emgwaqeni bekhala ngokuyathelwa kwamalungelo abo kanti bekukhona nabebeseka idolobha nabebeseka abahweba emgwaqeni iningi labo okungabantu bokufika kulelizwe. Uhlelo lokuhlonzwa kwabadayisa ngokusemthethweni emgwaqeni yaseGoli luzoqala kusasa luphothulwe ungakapheli umhla ziyishumi nesishiyagalombili kwephezulu.